Kanti kulejele kuboshwa kanjani? Ngihleli ngiyabhalisa ngaphakathi esitokisini ngiboshelwe icala engalenzanga. Kuthiwa ngabulala owesifazane wazokala ekhaya eceleni kwasekhaya. Angimbulalanga ngamthola esezowavala amehlo umphakathi wafika sewavalile kwathiwa mina ngimbulele. Kula mngoma konakala manje tshela abantu iqiniso. Ukhona umbulali weqiniso uyaphila ngaphandle uDlandla mfana uqedelo waqala. Ukhona ufakazi uyena umufi losevala amehlo uselele phansi. Usebhulile umngoma watshela abantu iqiniso. Ngizwile ngandlebenye kuthiwa usefikile umbulali weqiniso uzovuma icala lakhe. Uhulumeni ngazi uyongikhokhela ngani ngokuboshelwa kwami ukuboshelwa icala engalenzanga. Isithunzi sami sona ngazi siyobuyiswa abantu kulabantu ebangithatha phambili kwabo ngingenacala. Sengikhalela abazali bami bangithatha phambi kwabo ngabashiya nesithombe esibi. Usuyongixolela nembesa ngimbulalanga. Icala lami angilazi isono sami ukuba nenhliziyo enhle. Ngizwile ngandlebenye kuthiwa ufikile umbulali weqiniso uzovuma icala lakhe enkantolo. Ubhulile umngoma watshela abantu iqiniso. Uthuke imbongi yasemakhaya. Yimina umbulali weqiniso. Ubhulile umngoma watshela abantu iqiniso nkosi enkantolo. Ngicela ukulungisa iphutha ngaphambi kokuthi ngivume iphutha. Kuyomele niwulungise umonakalo eniwenzile. Wokupenda umuntu ngopende ekubeni inyama engayidlile. Kuyini ekhala esho khona yena ukuthi akonile. Nithi ngesithunzi sakhe senisithathile emehlweni abantu nemkhanda isilwane into engalungile ekubeni uthi ukhe kumfana omncane nje oyilungele. Inkosi enkantolo usuyongixolela umndeni kamufi ngimbulela ofile ofile ufele isono sakhe asenzile saphila ngimbulala ngenhloso ungehlulile ukuphila demani nombulalo wabazali bami inhliziyo yami ikayibozi njalo uma ngimbona ijabule ingakho ngikhetha ukumqomisa nokufa ngimshadise nethuna ngimfasise ifindulo sasofa silahlane negoli angisoni nakancane ngesenzo sami engisenzile uma ngingathola elinye ithuba ngisengambulala ngimhlinze inyama yakhe ngiyipheke ngiyiphakele izinja sengamane ngicwile kusona isizibe esimnyama ngikhalelwe iwona amasongo ngasigonyela ukukhala kukaze kungisiza yimina umbulali weqiniso Yingakho ngigcine ngikhetha ukuthatha umthetho ngesandla sami kanti sengiphula umthetho nanti sengingambiza ngesaphula umthetho nale nto yomthetho inokuvuna ababulali ngike ngamvulela icala ofile saphila kodwa namhla kubuya kuyimina onecala bathi abomthetho abukho ubufakazi obuphathekayo kubeni kuwufakazi ukuthi abazali bami bafa kanjani awukuyibuyiselela amandla engangenawo nale nkondlo ingiqeda amandla. Salute Captain Port Nation.